Uxolo mfundisi. Ngiyaxolisa baba ukukuphazamisa emsebenzini wakho ngcwele. Uthoko lo wephula izifungo esazenza phambi kwakho ngenkathi sishada. Wadivorce. Ungaqhubeka ubashadise kodwa usazophinda divorce. Umama wengane yami lo. Maduzane nje uzozikhumbula zonke izimpazamo zakhe abuye aze kimi. Ulubambo lwami. Eh Sesingaqhubeka ndodana. Hey wena David. Wozala. Wozala. Hey, anginasikhathi sokudlala wena, anginasikhathi se-nonsense man. Hi, David. Ngicela ungile la. Hey wena. Ukhohliwe ukuthi uyangikweleta. Futhi ungabothi uma ukhuluma nami ukhulume noma kanjani, uyangizwa ngithini? Ane nami sezwana. Angikukweleti, zange ukuxoshise emsebenzini. Angizange ukuhlebe kuMr Johnson man. Phinde ulibhade lapha kithi sezwana. Ngizokubulala wena. Manje kwenzekani? Hayi indaba endala nje. Ubumthanda ngempela uThoko. Eh? Ukudisappointile, you know. Cha, imina ngimphoxile Rose ngaphinde ngabuyela etshwaleni. Manje Ha, utshwala sekuyihistory kimi. Ngempela ubukeka umuhle futhi ubukeka uphilile. Kusho ukuthi usuyasebenza eh? Ha, ngizoqala ngomsombuluko, ikhampani engcono futhi. Ah. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. So, how about we go out, celebrate your new job? But I thought wena neboss yakho. Ah, khohlwa ngaloyo. Balokuzazisa yikho. Ha, come, let's go. And ngiyangixoxela ngayo yonke into eyenzakala empilweni yakho. Ngaphandle kaThoko. Ne? Yeah. All right.